important zoba expose uhulumeni ukuthi bafike kanjani bona labantu la. Yabo. Kubaluleke kangana ukuthi namhlanje imashi ibe khona la eMthwalume, knowing very well ukuthi bekuyindawo enganawo kakhulu amamashi a-addressa le issue. Ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi wonke umphakathi ube nemashi yabo, okuyiyona into esihlose ngayo ukuthi ima-communities azikhulumele wona, kungabe ngazi ukuthi abantu bayahlohlwa or bayaqoqa ngamabhasi kuthiwa wozani zomasha, yabona into engishoyo. Umphakathi nomphakathi kumele ukwazi ukuthi uyikhulumele usho nawe ukuthi thina lento is-affecte kanje, and njengoba nje especially sibone ukuthi ngisho indawo ezisemakhaya nazo isemadrobheni, indawo ezicashile nengaziwa ukuthi za-exista kodwa bona khona ukuthi inkinga yethu inkulu. Yabo. We've seen a lot of them who make themselves as victims ekubeni kunezinto that are tangible abazenzayo. Ngathini ukuphawula kwakho kuloko? Lana I think we've accepted ukuthi labantu bama victim nje noma ngenzani, because namanje bahleli there's thousands of them yabo, abanawo amaphepha. Akasekho ke manje senendaba nokuthi abanawo amaphepha, sekunendaba nokuthi fanele bathole transport balokhu bama human beings, izingane ziyagodo yabo. I-narrative lokhu ishintshe because at the end of the day akuyona iphutha lethu thina ukuthi bangene ezweni ngokungemthetho yabo, naba babe phela some responsibility abayithathayo. Ingakho umuntu kuthiwa uma ufuna ukumfundisa isifundo fanele afunde from ama-consequences aleyo nto ayenzakalayo yabo. Angisho ukuthi kube extreme noma kube cruel, cha angisho kanjalo, but engikushoyo ukuthi baba umuntu akayikhokhela ukugoduka at least yabo. Ungabe ukuthi senifuna ukwenza yonke into abantu manje bona kanti bebenzani sonke lesikhathi behlele ezweni yabo. Lento engishoyo they must have imali phela yokugoduka. If bebenganayo akanje kothatha kubona labantu ade baqashile, umuntu akhomba umqashi wakho uboyena okhipha imali yokuthi amgodukise yabo. One of the story that you've heard la eMthwalume ukuthi inkosi yala omunye wabantu ade solakala ukuthi uyabavikela noma mhlawumbe bangaphansi kwephiko lakhe, mhlawumbe ngabe sesikhona yini enkingeni whereby kuthi kune movement efuna ukuba driver out, then there are people who are protecting them. Definitely phela baningi abantu abaprotectile, ingakho sila yabo. Ubekho into abaprotectile namanje ngabe wonke umuntu uyawenza umthetho, enforce umthetho. If uyithola esimeni la kukhona ngisho ezikhulu yabo, not just ke abantu abasemphakathini, amakhansela nani, from there to amaphoyisa to abantu bakahulumeni, because clearly khona abantu ababenefitayo from le situation. Kade sasisho ukuthi ningakho nathi mesike sayazama nje ukuphakamisa ikhanda, ukubona inyoka mayizama ukuphakamisa ikhanda bese yayishaya, bele kuthiwa xenophobia ke khona sizoqala phansi sithule mase kuthiwa ke sifa ndo Israel yonke lo msangano, ngoba bafuna ukuthi thina at the end of the day sigcine singayikhuluma ngalento esiphethe kabi ukuze bezoshintsha baqhubeke ukwazi ukubenefita bona kulento yabo le babenefita kuyona. We saw you also sharing the post. It's either late izolo noma namhlanje ekseni ye shut down eplanwa ama-Zimbabweans. Ngakuba isikhathi sokuthi ama-Zimbabwean ayilwele nawo alungisa isimo sabo. Awusakusho from ekuqaleni thina lokho ukuthi sizobasiza ngandlela esingabasiza ngayo ukuthi siphoqe nathi owethu uhulumeni if we have to ukuthi uprotect abantu baseZimbabwe ukuze bekwazi nabo ukuthi bayi-expresse freely ngokungaphatheki kahle ngezinto ezenzakala ezweni lethu, because lento is more than just about us yabo. Yes, okwamanje ababoni bona kanjalo, babona ngathi bayahlukunyezwa, kanti thina ayikho intention esinayo ukuthi sihlukumezwe abantu. Thina into esiyifunayo sifuna ukuthi abantu bahambe baye emakubo.